Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Officer ukubona full interview or full episode video Queen Loli la achaza khona iside lakhe igama le channel The Original Careless. Igama le channel. Nakho-ke uQueen Loli aveza ukuthi abakamsele kubamvalele iminyango eminye bemsabisa konke lokho. Guys, uQueen Loli ngalesikhathi uMpumelelo ebize uGogo Sikhothene ebize uMpumelelo, sasitshela ukuthi-ke after uMpumelelo uyeza uQueen Loli kwi-channel efanayo ngoba ubesebenza kanjalo uGogo Sikhothene. Ubefika abiza abanebeef aqale ngomunye kulandele omunye. Njengoba esivelile-ke indaba yabo ku-social media, ngendlela engazi ngayo, angazi ukuthi iyiphi eyiqiniso, kodwa indlela engazi ngayo uQueen Loli owafike wathi uMseleku ubhizi noMseleku. Kwase kuba ukuthi uMseleku, angithi manje uMseleku esimaziyo oyi-brand, oyi-influencer yesithembu, ofike nesithembu ku-TV singakafiki ey'nganeni, uMseleku ubaba. Manje mezofika ethi ngibhizi noMseleku ekhuluma laphaya ku-interview, bonke abalalele, not bonke, 70% abalalele le interview baba nomqondo wokuthi ukhuluma ngoMseleku ubaba. uMseleku enamakhosikazi awu-4, why ezowenza njena? Yabo, iba njalo inkulumo, indlela esayireceiva ngayo. Kodwa angivumelani-ke nale ndaba le ye-bullying ukuthi bese nengane icwaseka. Fanele siyikhulume le nto guys, sibe honest. Angakafiki-ke kwengane, kodwa ngiza kule ukuthi ireceive kanjani le ndaba. Kuphume indaba ethi ngibhizi noMseleku. Laba abehleli nabo ekhuluma nabo bathi unamanga. Ngobani? Bebecabanga ukuthi ukhuluma ngobaba uMseleku. Kwaphela futhi kwaba ukuthi uMusa Mseleku. Thina uMusa Mseleku asimaziyo ubaba. Akasho ukuthi Junior sesizocabanga ukuthi kungenzeka kube uLwandle, kungenzeka kube uSibindi uMpumelelo. Akasho ukuthi uSibindi uMpumelelo ngamagama labo esibazi ngawo. Umfaka ngesibongo lo yazokhuluma ngaye ukuze sibe nomqondo wokuthi ukhuluma ngoMseleku. Eduzane futhi khona la kuneculo alenzayo. So siyitshela ukuthi ngoba vele le industry inegeme zakhona hleze sizwa kahle. Mina ngakubalela abantu abawu-5 okuthe kuphuma ukushisa ngapha wathi ngiyadropha i-hit Friday. Ngase siyibuza ukuthi hawu, kanti lokho kushisa lokho nje lesiphithiphithi osenzayo ufuna sizonakalela iculo lakho leli, silandele ukuthi nalo iculo eduzane, ngoba vele abantu bathandani? Bathanda into enegative. Abantu bathandani? Bathanda izinto ezinokukhuluma. Kube sengathi lona uyaphakama after ekuthole lama-negative comments, noma kwaba nale hate khona or hate train, avuke sevuka nengoma. Benze njalo-ke strategy sabo. Manje nama efika ufika nokuthi ngibhizi noMseleku. Hawu, silalela uMseleku bani? Nayi ingoma yami. Hayi bo. Okay. Kwabuzwa ukuthi uMseleku ba isiyacaca indaba. Angizami njalo guys ukuthi nginciphisa iside lakhe ngilenza libe encane ukuthi engazwakali. Mina ngifuna ukuveza ukuthi izwakale kanjani indaba ukuze lana-ke bebe baningi ababona ukuthi yena u-wrong noma bengakalazi iside lakhe. Ivele ngendlela malicious because ekuqaleni ubengasho ukuthi ingane kaMseleku uMpumelelo or uSibindi or umfana kaMseleku. Kube clear ukuthi lo amshoyo ubani, umfana kaMseleku.
Manje mayiseyibambe phezulu ngesibongo siyibamba kumuntu omdala okuwubaba okuwumnikazi wothando nesithembu sesithi hawu. Kanti unumber 5 uQueen Loli, uyabona seyinjalo-ke indaba. Iqhubeke-ke. Mase kuvela ukuthi umseleko muphi, yila sekuba khona iclip eduzane ezoba ubufakazi bokuthi ngempela umseleku lo amshoyo. Ngoba laba ade ekhuluma nayo bebengamkholwa. Igama le-channel uMakhwapheni. Ngasithi Makhwapheni, nihambe niyobheka lapho. Mase kuba kuyilento-ke le, yabo mawusubiziwe kuthiwa woza uzogeza igama lakho. Lento le ethi clear your name. Akekho oyonika ithuba lokuthi azichaze, azikhulume kabi yena. Ngeke iziyenzeke leyo nto guys, angeke. Ngisho kuthiwa isigebengu, ngisho kuthiwani, ufuna ukukhuluma ngale ndlela le ezoba convincing ukuthi cha uyasukelwa. Mhla sathola iqiniso kubo bobabili engeke uze kwenzeke mhla behleli ndawonye. KuQueen Loli la, uSibindi la. uSibindi kuzwakala ukuthi wathini uQueen Loli uyakuvuma noma uyakuphika. uQueen Loli asho ukuthi wamtshela ukuthi uyakuvuma noma uyakuphika. Lokho ngeke kuze kwenzeke. Yabo lento yokuthi woza uzokhuluma iside lakho. Usuke unika ithuba lokuthi nawe-ke zibeke kahle. Nawe zichaze ngendlela e-right ukuze abakade sebekukhomba mhlambe kube khona abazojika kulento ade sebenayo ngawe. Umpumelelo echazela umndeni wakhe ngoQueen Loli uzozibeka kahle. Umpumelelo efuna ukuthi kulungiseke igama lakhe uzoba nendlela ne-approach ezokwenza ukuthi igama lakhe libe right. NoQueen Loli futhi uzokwenza into efanayo. Akekho onganika ithuba lokuthi woza uzoyichaza ngisho kuthiwa untshontshile. Kuthiwe woza uzochaza uvela uthi ngempela ngantshontsha ngafe ngabalalisa phansi bonke. Hhayi, uzoza kahle. Ngendlela manje izokwenza ukuthi samukele lesi simo athi ngalingeka mhlampe kwase kudingeka imali engaka kukhona isimo singiphoqa. Angithi usesinika manje i-approach different ukuthi manje simbuke simzwele. Ilana-ke iqiniso-ke selibalekile-ke kudala. Manje kwathiwa nje woza eduzane clear your name, alikho iqiniso elizovela lapho. Hhayi, alikho. Livela kancane njengoba laba ababili abaze behlale ndawonye. Omunye usuvela nencwadi yomndeni ukuthi kuthiwa-ke thula ungasakhulumi ngathi kodwa bona bayokhuluma ngaye ku-TV. Ilapho-ke sishayisana khona ukuthi hawu. Manje-ke manithi akangakhulumi ngani pho nikhulumelani ngaye ku-TV. Manikhuluma ngaye ku-TV ingoba sisazoqhubeka sinilalele yena engasakhulumi echaza iside lakhe. Iyashayisana-ke lapho. Kodwa manje mina ngizokhuluma egameni lokuthi akungenziwa sengathi ekuqaleni ufike nje waba-clear, wayibeka kahle ngendlela ecacile indaba, sathi siyi-interpretha wrong. Wathi umseleku. Mayesethe umseleku namanje, ungakhuluma manje ukhuluma ko-radio, ukhuluma mhlampe kulalele ababukele uthando nesithembu, uvela uthi umseleku, bacabanga umseleku wakho uthando nesithembu. Akuyena yedwa umseleku kodwa odumile yilo owakuthando nesithembu, umseleku ofike nesithembu. Manje makuzovela nje indaba ephepheni kuthiwa umseleku, sicabanga iMzumbe. Injalo-ke into. Ilana-ke aqale ajajeka khona ngokuthi why ufike sengathi uzokhuluma ngomseleku onamakhosikazi awu-4. Wahamba futhi ngalowo shuni kwangathi umseleku ngempela kwaze kwaba ne-proof yokuthi uSibindi. Mase kuvela uSibindi-ke sekuneside likaSibindi sekuneside lakhe. Kwazi bona bobabili bekhuluma ngeqiniso ukuthi kwenzeka ukuthi ngiyaxolisa nami ayidlule asiqhubeke sibhizinise ndawonye mabebhizinisa. Ngaphandle kwalokho ngeke sisho ukuthi lo uneqiniso lo unamanga. Kodwa uSibindi ekhuluma egameni lakhe uzobeka uQueen Loli kabi. NoQueen Loli mayekhuluma egameni lakhe ubeka uSibindi kabi. Ngoba bobabili bafuna ukuthi siba-receive kahle, bafuna ukuba right ngoba basebenzaphi ngabantu.
Enye nenye-ke, hhayi-ke guys, enye i-wrong le yokuthi ingane esikoleni ibibhuliswa. Kazi yenziwa njani lento ye-bullying esikoleni, ey'koleni ave ingiphatha kabi. Manje iy'ngane sey'tshele obani ukuthi zicwase le ngane ngoba uma wayo e-trend-a ku-social media. Hayibo, nisho ukuthi ey'koleni kufanele kube khona abatshalwayo iy'kole ngey'kole behambe beyoshumayela lento ye-bullying ukuthi ziyaphazamiseka ezinye iy'ngane, zigcine izikole zingasasithandi ngenxa yokuhlukunyezwa abanye abantwana. I-deep lento futhi yimbi, ayiphele. Kuzothiwani ngempela? Noma kubekwe umthetho wokuthi ingane ehluphe enye akubambane abazali ngezandla, sibone ukuthi ngeke kuphele yini. Uma nje kwatholakala ukuthi khona ingane ebhulisha enye, akufike abazali bevulelwe inkundla ye-wrestling, kubone ukuthi ngeke kuphele yini. Hayibo, ngiba worried shame ngoba ngihlezi ngiy'funda lezi ndaba ku-social media, kube khona umzali obhalayo ukuthi uyathola ukuthi ingane iyahlukumezeka esikoleni. Abanye bayafihla, abanye basaba nanokuthi uma eshile ekhaya umzali uzofika esikoleni, uma efika umzali ezomkhulumela kuzoba worse ngoba lezi y'ngane eziyamabhuli zimakile ukuthi wenzani kanjani. Hhayi, kufuneka enye i-approach guys le yalento ye-bullying ey'koleni, nakhona la ku-social media. Nakhona la ku-social media engase sekungaba nendlela e-specific ukuthi u-1, 2, no-3, no-4, no-5, no-6, no-7 lo u-consider njenge-bullying ku-social media. Ukuze lento masiyaziwa ukuthi iyi-bullying ungayenzi noma yikuphi. Ingabi nokuthi lo uyifave yami, lo akasiyifave. Kodwa-ke edabeni likaKindlula, wuye oweza nokusinika umqondo wokuthi umseleku, kanti ukhuluma ngosibindi. Thina sesithola ku-season 1 of Izingane Zesithembu ukuthi kanti noSibindi igama lakhe uMusa, besingakwazi lokho. Ngibonge ithuba. Thank you. Bye-bye.